South Africa phambili. Phambili ngabahlali base South Africa phambili. Yazi into ebuhlungu kunakho konke ukuthi ngoba sila social media ama-foreigner ayasidelela athi asisebenzi. Bathi bona bahleli bashawa ama-aircon thina sibhizi siyamasha la. Ukhona umuntu ongafuna ukusebenza la? Ukhona umuntu ofuna ukubizwa ngomahlalela la? Ukhona? Ikhona insizwa engafuna ukumisa umuzi wakubo la? Ikhona? Manje indaba silalela abantu bokufika ezweni lethu. Alright, angeke ngize ngikhulume kakhulu. Angeke ngize ngilimali, wow. Ngifuna ukuqala ngani namhlanje? Ngizoqala ngani? Ngoba nani nina indima enidlala yokusijwayeza nabantu bokufika abanganamaphepha. Umhlalisa kanjani umuntu ongamazi kwakho onganamaphepha ongaziyo? Inina enibanika indawo yokuthi bafake iy'tola ngithi. Umakhelwane wakho uyambuka uze uyothenga khona iy'tolo zabo ngithi. Nithengelane iy'tolo zabo. Nize nithi abanye azathi umuntu ikhathi yama yinhle mangenziwa ngoSamson waseZimbabwe. Usho kanjani ukuthi abahambe ukuba kuwena obasapothayo ukuthi bangahambi? Bese ninake bosisi bethu-ke. Nangu sihle la, wenza i-fake marriage nidayisa ngesizwe sethu. Nibukisa ngathi emazweni nithi nishada abantu ngenxa yothando bese bengigila bese nilokhu nizokhala kuma-TV la. Masuka futhi sisukuma silwela izwe lethu, inina kuqala elisigxekayo bosisi bethu. Yabona ukuze sibone ukuthi nemishado yenu ingothando. Umuntu uma umthanda ngampela wakha isizwe sakhe kubo. Angeke nizosakhela isizwe saseNigeria la eSouth Africa. Asikaze thina sithi sishoda ngamadoda azowakha isizwe. Ngicela nina bosisi bethu ninyuka amakhwapha nani niyeke lento niyenzayo. Futhi ngiyacela uhulumeni ukuthi laba abadayisa ngobuzwe bethi bazohola baboshwe bonke. Umuntu oshade nomuntu akaboshwe, ahambe ayongole ejele. Bese ngiyabuya ngiza kuy'ntatheli lezi egcwele la. Lento yokuthi sineze noBobby iqala ngani la? Ngoba njalo bakhona into eyenzekayo eSouth Africa ethinta thina nigijima kuqala ngifuna ukuveza o-wrong bethu. Kodwa ama-foreigner nakho kwamanje khona umuntu wethu oshayiwe odutshulwe manje. Ngeke nisibhale nina leso story. Aniyibhali nina istory eyithinta thina abantu base-South Africa. Nijaha ukusibiza ngama-vigilante as if we care. Asinendaba sibiza ngama-vigilante, we don't care. Kodwa kusalayo ngeke nife izwe ngenxa yokuthi nina nibona ukuthi la ma-foreigner no-protectayo anganamaphepha angeke ayithatheni imisebenzi. Nani bazoyithatheni imisebenzi? Bese ngiyadlula ngize emaphoyiseni. Ayikho into ebuhlungu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu ngosuku lokuqala athathe i-oath athi uzoprotect iSouth Africa. Kodwa makuhamba iy'nsuku agcine sengenile naye kwi-system le ebulala iSouth Africa. Nifike ningene nabantu aba-innocent abaphuma kwi-training. Ningene bese niyaboniswa yiyona le system. Sicela amaphoyisa ne-integrity ukuthi umphathi wakho le phezulu udila namakwerekwere ayamkhokhela ngene wena lapho. Musa nawe ukuvuna abaphathi ababhedayo. Abaphathi ababolile phansi ngabaphathi ababolile phansi. Phansi ngamaphoyisa abolile phansi. Ngoba siyazi ukuthi amaphoyisa lawa azathatha amadrinki nje ngoba abaphathi babo ibona babafundise lowo mkhulu.
uyabona ngoba ningamaphoyisa i-oath yenu akuyona i-oath enayithathela umphathi wenu, i-oath enayithathela isizwe senu nokuprotecta labantu. Umphathi yenu mayisigebengu akaboshwe naye. Ngaze nonke nipende ngebrush elilodwa kuthiwa amaphoyisa abhede, akunina nonke nibhedayo siyakwazi lokho. But the time ugqoka i-uniform, gqoka i-uniform with pride, uyimele isitori sakho. Sewungamane kuthiwa iphoyisa elixoshwayo emsebenzini, kodwa uNkulunkulu ezulwini uyokwenzela indlela ngoba wenza into e-right. Uney'ngane nawe uzele la eSouth Africa, i-responsibility yakho ayipheli uma usuyiphoyisa kuphela. Uney'ngane kumele uyakhele i-future engcono kuleli izwe leli. Nawe umbulali wesizwe ubulalela iy'ngane zakho, and labantu olokhu bafuna ngelinye ilanga bayodayisa ama-snacks ayobulala ezakhe iy'ngane, bayodlengula ezakhe iy'ngane. Futhi ayikho into ozobe usuyenza lapho. Bese sengiyivala ngizoyivala ngohulumeni. Uyabona uhulumeni wethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi ngo-1994 sasiyitshela ukuthi sekumnandi eSouth Africa. Sajabula sathi sesikhululekile. Abelungu abasasiphethe. Abelungu abasasi-oppresi. Kodwa namhlanje si-oppresswa yibona abantu bakithi. Si-oppresswa abantu abasithembisa. Bathi bona ngoba bayalwela inkululeko, balwela ukuthi kukhululeke thina. Kanti bayazi ukuthi balwela ukuthi bakhulule izisu zabo. Nemindeni yabo, nabangani babo. Phansi ngohulumeni obolile phansi. Phansi ngohulumeni okutshontsha phansi. Phansi ngohulumeni ohlala ukumandla ngakhomishini phansi. Ngohulumeni othanda ama-foreigner phansi. Hallelujah. Afrika phambili. Engakusho nje ukuthi hallelujah sisi wami. Khathi bekhipha i-Freedom Charter. Khathi bekhipha i-Freedom Charter. Zweni kahle. Khathi bekhipha i-Freedom Charter. Bathi bona basho into ebalulekile kabi okuyiyona esimisela namhlanje. Ithi i-Freedom Charter, the people shall govern. Ithini? The people shall govern. Anizwa ithini? The people shall govern. Phinda futhi. The people shall govern. Alisho kakhulu. The people shall govern. Okusho ukuthi amandla akunina. Sizoqala nje ngebhodi lenu. Ibhodi lenu libalulekile ngenye indlela. Yekani ukubhotela abantu abasilethela abantu bokufika la. Yekani ukubhotela abantu abafika bezoniwashela izintsha bebesakhankasa bese niyagcina ngalo lo suku babona. Botelani abantu ababona umsebenzi wabo. Ngibotela abantu abazoshintsha iSouth Africa. Njengoba sila siyacela siyingane ezinhle ukuthi ngoba nijaha ukuthi kube khona udlame bese nisibiza ngama-vigilante. Angeke siyenze leyo nto nifuna ukuthi siyenze. Thina nje into esizoyenza sizoyidifenda qha. Ngoba ngeke singayidifenda abantu bokufika bebesigwaza besibulala. Ngoba clearly amaphoyisa awasidifendi. Clearly uhulumeni awusidifendi. Le country izosurvive bethanda bengathandi. Athi ama-Ethiopians nama-Somalians wona wayindawo. Nigeria wona izwe lawo leli. Baze bathi kuthina sifuna ukubona ukuthi nizongena yini eHillbrow. Asigenanga yini? Asigenanga yini? Amaphoyisa sizophuma ngale. Anifuni? Anyanga? Asingenanga, asigenanga. Ngoba sila sizoletha iy'khalazo zethu.
So sizocela ukuthi uPrina ngobe la. Mina ngizoyicelela nje ngokwami. Okay, sicela Prina ngokukhulu ukuyithoba. Ngoba mina ekhaya ngafundisa ukuthi uZulu uyahlonipha. Ngafundisa ukuthi ngaso sonke isikhathi oqala ucele kuqala, yabo. Ungaveli assume ukuthi umuntu ngeke ayenze into ngoba uyicelanga, yabo. So ngizocela ngenhliziyo yami yonke Prima. Mina ngahlala la eGoli ngafunda la e-high school. Ngithe ngihamba namhlanje ngikhale ngiyini. Mangibona la indlela esekubole ngayo la. Lezi iy'tolo Prima ngokomthetho wase South Africa wamabhizinisi akufanele ngabe khona i-own ama-foreigners. Umthetho uyanika imvumo yokuthi ingabi khona le ntolo. Asisho into esuka enhliziyweni yethu, sisho into ebhalwe phansi ngomthetho. Asisho into esuka enhliziyweni yethu masithi ama-foreigner wahambe akuyona ukuthi ngoba siwazonda. Sikhuluma into ebhalwe phansi umthetho wase South Africa. Engathembisa ngalokuthi ngizo-upholda lowo mthetho. So siyacela Prina, lezi iy'tolo by the end of this year zibe ngabi khona zonke la. Zonke lezi iy'tolo la kumele i-own abantu base-South Africa. Ukhona ongahlulwa ukulanda isitolo la. Uyakwazi ukudlala iy'tolo anithembisi kodwa nina. Hhayi angithembi mina. Uyakwazi ukulanda iy'tolo